Sibingelele isizwe sonke, sibingelele umhlaba. Sohleze sibonga sijabula, singawadla amandla omuntu. Ngoba amandla omuntu awadliwa. Ukubonga kwedlula izandla. Anibheke nje Nkosi yami iLimpopo yonke ifikile la ekhaya. Gogo, awubingelele nasi isizwe. Ubatshela ukuthi ungubani futhi uzibatshela ukuthi ukuphi. Namhlanje fanele bakwazi kahle. Nende firopi wa mraudzi. Ndi Vavenda Limpopo. Ndi Sasana la 2+2. Gogo bile unovuma sizimthanda sembethe izulu nomhlabe wasemkhathini sigada senyama esafela amazini ndabaza abantu zakhulumisa. Likhori Khuluma gogo ukuthi kwenzenjani gogo. Gogo khuluma koze kuthiwa ngikuthengile. Hawa baba angithengange ngithi baba ngiyabonga. Ngibonga ifortuna le. Ngibonga imisebenzi yakho le wongienzela yona. Ngithi baba ngiyabonga iphumala entuzeni yami. Ngithi nayi inkomo yakho ba ngo nithathi ngengiziyo yenu ngiyabonga baba. Hayi gogo. Ngiyafuna mina abantu baseLimpopo bayeke manje ukuza kimi. Ngiyabavala manje. Abantu baseLimpopo niyeke ukuza kaMhlaba yalingana manje. Nize nazi ukuthi ukhona ugogo. Gogo awubizi number yakho. Bayazi ukuthi mabaze kuwe beze kimi. Inumber yami ithi 072 15 36 764. Asiqale phansi ithini? 072 072 15 15 36 36 764. 764. Khumbula nayizolo khona befikile ezobonga. Ngeke ngikhulume lutho kodwa ke bayikhulumela. Engikwami ngithi mina asambene Limpopo la ngugogo khona. Wonke mathafathafu zobathola. Siyabonga.